Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela Babu Dokotela wawesizwe bawujabulile umfana omuhle njenge MK. Yeah, sengena wabona alifani lezigiba lezi mkhulu ungangithathi ngalondlela. Akuzona into enikampena ngazo sika Babu Dokotela wesizwe lo baba. Sihle kodwa kusala sihle. Yeah, MK azosho ukuthini kona? Awazi ngisho usho ukuthi umkhonto wami. Lana Babu Dokotela babesizwe bawujabulile umfana omuhle nje ekhehle umzolo amancisi namhlanje siyashutha sebuilding sibizwa ukuthi Nedbank House Building. Imugaqo it's a corner of Queen Street and Albert Street. Ifloor sise 19th floor, suite 1904 to 1905, studio sise dark room, studio number 1 lapho sishuthela khona. Namhlanje ngifuna ke ngikhuluma kakhulu nento esibiza ukuthi ilento ekuthiwa imali esheshayo eyenziwa Babu Dokotela, mase kuzoba isilanza. Khona umuntu ekuthiwa isilanza ophathwa amaswazi. Ngifuna ukuhlukanisa lapho ukuthi imuphi umehluko osuke ulindele. Ake siqale nje kwimali esheshayo. Uma ekhuluma ngemali esheshayo kukhona izinto ekufuza ukuthi uzenze ezingama incantation or ezingama rituals. Angiphinde ngisho kunezinto ofuna uzenze ezingama incantation or ama rituals. Amanye ka aloma incantations omuntu ayamhlula. Omunye umuntu amanye ama rituals ufuna ukuthi uwenze, omunye uthi no it's too risky, I cannot do this, blah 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 blah, because kunezinto odlula kuzona. But the best thing about it, it's whereby ukwazi kuba nemali ungenzanga lutho. Wena muwenze leyo nto kunemakhodi kasetshenziswayo. Kune code esisebenzisayo esemkhathini yokubiza imali u889. Sine code esemkhathini ekwazi ukusibiza ngayo imali u541. Sine code esemkhathini ahluhlukene kuya nokuthi ngaleso sikhathi simendena yipi code. Lapho ke suke sikwakhela ke imali esheshayo. Imali esheshayo for the best of your interest. Into engadingi ukuthi uze usukume uyephi wenza leyo nto leyo. But uma sibuka ke imali esheshayo in foreign countries amanye amazwe ayenza njani, they're so powerful, they're so good, bayenza but they're quite hefty and expensive because there is a ritual and a sacrifice that you have to render whereby one of your member must go missing or get wasted. Sinabantu ababuya eIndia yenziwa kakhulu nase khona izwe lamaSulumane engilibalayo nalo futhi iyenziwa bayenza futhi nakhona, but in eyenzekayo abantu bakhona kuba khona emndenini umuntu eIran, not Iraq, Iran bayenza nakhona futhi, but ufuna kube khona umuntu ozokhubazeka ekhaya or kube khona umuntu ophambanelwe ingqondo. Lapho konizokwazi ukuthi nibe nemali esheshayo but imali engapheli, infinite wealth, ngoba nokusuke kukhona umuntu osuke ekhubazekile ekhaya. Ake sibheke kusilanzalanza. Babu Dokotela nje kade ngiseswazini ngibuye nomuntu ekuthiwa isilanzalanza. Isilanzalanza uma kahle bathi silanda mali amaswazi, thi ngesizulu sithi silanda mali. Then ke uma mesikhuluma ngesilanzalanza versus imali esheshayo, isilanzalanza udinga ukuthi wazi ukuthi sinama prizes awu2. Na imali esheshayo inama prize awu2, ine 2500 mase kuzobeka 4200. Kanti isilanzalanza kukhona esika 4200 mase kuba khona esika 30000. Those things are fun. Asiqale ngalesi sika 4200. Lesa 4200, all I need from you wena ufika ne wallet but ingabe emnyama. Mase sakha ke lento lena uzongiphathela ke o10 rand about 3. Okuye nokunye uzokuthola la kumina ngoba kunomuntu ofuna siba sanitize ngawe labo 10 rand, mase sisebenzisa icinamon siba charge ukwazi ukuthi labo 10 rand ibona ozodonsa ngayo imali ngesilanzalanza. Thereafter ke mase ke unikwa umuthi ozowendla ngehani, umix mase unikwa uhlobo oluthile lamaqanda okuzofuza ukuthi wasebenzise uma ubiza le mali lena. La sikhuluma ngomuntu osuke efuna isilanzalanza. Thereafter ke usuyazi ukuthi isilanzalanza leso so 4200 mase wakhona ke isilanzalanza ke sika
30,000 rand. Sona ke siyagcatshwa ke sona. Akho ritual oyenzayo, akho wallet ofika nayo, siyagcatshwa sona kodwa mesigcatshwa futhi ugcatshwa ebusuku, awugcatshwe emini. Kunento ufuna sakwazi. Kunento ufuna ukuthi uyenziwe but uyenziwe ebusuku. Okuyiyona ozothi uma usebenza ubiza imali kube iyona ke elethe imali. Yilento oyenza lapha ebusuku but nayo futhi angikhulume nje lokho. Lento yenziwa yona ebusuku akuyona into mhlambe ewubuthakathi enyanyisayo ozokusaba nokuxoxela abantu ukuthi hey I also did something like this kaze uNkulunkulu uyothini uma ngidlula lo mhlaba noma but okusalayo into yokusiza umuntu lokho umehluko ke imehluko ukuthi isilanzalaza siqala ku 4,200 siya ku 30,000 isilanzalaza ke sisitheme sisakha saba ne concept eyodwa ukuthi ake sibheke umuntu othi njengamanje usemsebenzini ingane yakhe last time he checks kwazi ukuthi iphume esikoleni nangempela futhi egate ithathwe imoto kodwa akazi azibheke incwadi zayo lengane kade yagcina esikoleni ithathwa imoto ile moto lena emthathile ayimnqabeli uma efuna ukwehla noma ikuphi agibele itaxi aye la efuna ukuya khona umntwana wakho unesonto unenyanga ekipitile kumehluka ukuthi ulala ekhaya kuphela engisho ukuthi siyadinga ukuthi sibe nento ezosiba esinika imali enele sikhiphe izingane zofunda ezikoleni ezingcono awukwazi ukuthi ungaba nengane efunda ecrash and then isibuya lana isizokubuza umbuzo ongazi ukuthi ingane uzowuphendula kanjani lengane ina 4 years na 3 years kanti lama crash efundiswa kuyona ile crash yomama nje usengawuthola umsebenzi acela ingaze makhelwane ukuthi zingashiwa la emini ingane ziyidlalela uma ziyidlalela nodayisa ama ships lapha egate ngakwakhe ukuthi zenzani ingane akana ndaba ubuya ngoba mekuthiwa khona eshaya enye kuphela akana ndaba nje nokunye ziyidlalela zehla zenyuka uneqashi futhi nala futhi engisho ukuthi ke ufuna sibe nemali sikwazi ukuthi sikhiphe ingane zethu endaweni enjalo siyifudukisele ema crash angama pre-primary school owazi ukuthi le crash le kwenza into ukuthi le crash le kwenza kuyisikole kuyi-crash eregistriwe ngaphansi kwe-Department of Education of South Africa lokho awukwazi ukwenza ungenayo imali you need money for that is why udinga ke into esibiza ukuthi isilanzalanza usidingela lokho ngenzela ukuthi ngazi ukuthi abantu bazi ukuthi njoba sisakhile nje sisakhe because we have developed a problem kubantu ukuthi abantu vese manje impilo abayiphilayo ile yabona njengamanje eThekwini sine challenge isikupruvile le challenge ukuthi uhlala kuphi sine challenge yamasipala kunesiteleke esikhona ngeke sikhulume ngaso la kodwa kamanje sekupruvekile ukuthi la ohleli khona uyawubona uDodo ungakanani and thereafter you need money to move out from there. That is why udinga into ezifana naso silanzalanza mengikunikele sa 30,000 ise showcase ukuthi iaddress uzoyishintsha ingane izophuma esikoleni iyofunda esikoleni right umzukulu uzophuma le crash ofunda ecrash right ngoba akwazi ukuthi ingane iyabuya lapho isiyakuthuka ingane ufuna imibuye lapho ikhulumisa iAfrikaans noma ikhulumisa isiNgisi because a child has learned something different wena kade ungenawo la ebengeke ifundela endlini kodwa hayi ukuthi ingane isibuyisa ithuka inhlamba bantu bakithi njengenyanga njengabelapha endabuko ngizofuna lento ngeke ngiyikhulume kunezinto nathi ufuna sinike mahala zona yabo sitshengisa ukuthi lento yethu asithukile ngayo nothi ukuthi surprise check ukuthi nje i-risk mase ukuthi nje labantu bayifunde lento sizolamba bantu bakithi niyafuna ukuza kuthina abona nje abantu bathi Babu Dokotela ngiyafisa mina ukuza kwena kodwa imali iyona engekho njengamanje into engisafuna ukuthi uyithole ngizokunika ama-option awu-3 angeke uhluleke entweni eziwu-3 ngikunika mahala and there is no cash egcineni ukuthi lokho usuyobe usuza kuBabu Dokotela ke for it no ngiyakunika la ngifuna njengoba uhlala eduze komfula noma uhlala eduze kweVaal Dam noma uhlala eduze kweMidma Dam noma uhlala nje eduze kolwandle lento izokufanele uhlala eduze komzimkhulu umzimvubu uzokwazi ukuthi uyisebenzisele eduze kwemfolozi eduze kothukela lana nje uthi uhlala eduze komngeni uhlala eduze kwesembizana uzokwazi ukuhlala eduze kweKRF uzokwazi ukuthi uyenze lento lena ngoba lento ifuna umfulo omkhulu angidlalisi njengoyifuna nje umfulo omkhulu hayi umkhoshana ngifuna ungithengele umuntu lana othi hey Babu Dokotela angazi kunakele kuphi ayikho mina into elungayo even izingane zami emagoli la ihleli khona akho ngisho eposi into kodwa ngiyeza ukuthi ziyasebenza izingane ngizwe ukuthi ziyasebenza ngoba mina zingithinti sengaphenduka ngawumama nje onesichitho nonesinyama yenza njenake noma ngabe wena ke awuyena umzali onalo challenge kodwa une challenge ukuthi into zakho zimile ufuna ama breakthroughs thenga iSprite u2 liter lento ngeke ngiyiphinde thenga iSprite u2 liter thenga iqanda elilodwa
yes thenga iqanda elilodwa hamba uye esitolo ufike usho ukuthi uthunywa Babu Dokotela baba isizwe ojala umfana omhleje ekhehla umlungu wakade efaka isikebha se-MK uthi angizothenga into esibizwa ukuthi i-Wilson's Peppermint Triple X loyo ke kodwa it must be black and white in color khona lenye red and white ngifuna leyo black and white uma usukhipha ke ama-sweet khona abe u7 uwahlanganise nalento le sithathe lana iqanda sathatha isprite sesifaka uWilson's triple X ama-sweet awu7 sifaka u1 rand sesizofaka u1 liter strictly 1 liter ubisi imali esifakayo izoba u1 rand siyahamba ke nalento lena ke sesiyihlanze endaweni sisebhakedeni siyafika emfuleni sikhamanzi siwathela lana lamanzi azoba half full into efana le into kosuzoyenza ke awuzugeza lento inama option awu2 asifanane emalini kwazona lezi zinto uzithenga nzima kodwa uma ungakwazi ukuyithola imali hamba ungithengele inkukhu emhlophe ubulala inkukhu ungifakele inyongo laphakathi bulala inkukhu ungifakele inyongo laphakathi inkukhu ke siyilahla phi na asiyilahlo sekwelo mfula siyijikjela phakathi siyenza ibe umnikelo then into esisizoyenza ke into esisizoyenza uzothatha ama1 rand abe u7 uma umuntu wesifazane uma wesilisa abe u9 unikele ngawo lapha before ugeza ucele phela emakhosini asemanzini ukuthi noma ngabe ingonyama noma ngabe inkosi ibisi seduzana ucela ukuthi kwevumele ukuthi uwenze lo msebenzi ozowenza la namhlanje uzokhuluma ucela uzothi uma usuqedile ukunikela le mali uma usuyageza ke la ugeza ngazo zonke lento ebengizibalile ugeza la mase usuqedile urinsa kahle yonke indawo yakho enza sure ukuthi la kade ugeza khona ushiya njengoba kunjalo ngoba i-challenge ekhona lapha amakhosini into abayisho bathi nina ngcolisa indawo zabo zokuhlala and yale inkukhu obakade uyihliphiza noplastic uphethe kaye cardboard usushiyana no shiya njengoba kade kunjalo kuze ukuthi labantu laba kade ngoba imizi yabantu losuku kuyona kunabantu abahlala lapha ongeke ubabone ngamehlo enyama but kunabantu abahlala lapha lapho ke umuntu wesintu osuku ukholelwa kulezo zinto wena ke othi uyafuna ukwenza lokho kodwa manje uhleli eJardini uhleli kumasabhabini awukwazi ukuphuma uyokwenza lonto uhlala eMall of Africa uhlala eWestern area awukwazi ukuphuma uyokwenza enye into yenza njena ke ngena esupermarket uye la kubeka khona ama spice uthi uzothenga into ekuthiwa icloves Indian brown cloves ilela packet lu21 rand mase ungithengela into ubheke into esibiza ukuthi icat eye noma icrab eye noma icrab eye uzothenga le nto ke leyo ngesizulu kuthiwa umkhokha uma usuyithengile le nto lena uzoya naye ekhaya Msomluko uLesithathu uLesihlanu Gqibelo isonto into oyishisa ile excuse ngifuna ungizwe kahle into ozoyishisa njalo ngomsomluko uzongishisela ama cloves awu7 ngoLesithathu ngoLesihlanu okusho ukuthi kudlula usuku ungawashisi lo suku ungawashisi ngalo noma ngabe ubudayisa amagwinya noma ubudayisa e-tech shop akuthengwa but lo suku ungawashisi ngalo uzongishisela umkhokha e-crab eye uma shisa umkhokha ube u7 wona ke awusheshi ukusha into yenza ukuthi ngesikhathi uyogeza uthatha i-charcoal uyishise uzofaka umkhokha u7 musu uhambe uyogeza uyothi uma usubuya ukogeza eminyango njengoba sigezela eminyango nje sonke uyabuya ungena ngaphakathi and usuya lapha kumkhokha usuyokhuluma yonke into uma uthanda ungakhuluma lutho umkhokha uyazazela ukuthi ufunani lento bakithi nginika ngamabomu ukuthi ithatheni niyenze and kukhona okuzokwenzeka and but okuzokwenzeka kuhle kuwena ngeke uzoyisola ngeke ama testimonies okunika because angisho into engiyicabangayo ngisho into engine evidence otherwise ukuthi verse iyabasiza abantu kunabantu abazofika Babu Dokotela babusizwe bojabule mfanele muhle njengekhehla umlungu bethi Babu Dokotela sifuna ukuthatha isilanzalanza but inhloso enkulu ngifuna esika 30000 ngoba ngumuntu ogembulayo esika 4200 ngeke usense for ukugembula ake sithi ke ngisikunikile ke lesi sika 30000 rand sasifaka emzimbeni ngamasiko akhona sekufuza ukuthi ke manje ke usebenzise
Uma uzoya e-casino uyogembula, I've got something that says play these machines. Imishini e-casino inezinombolo wena okazunaka. Kunenombolo ezincane uthothi unumber 27 odlalayo, number 14 kanjalo. Awungidlalele lo mshini lona. Lo mshini number 9 uzofika kukhona odlalayo. Ongidlalele lo mshini number 18. Ungidlalele number 20 27. Ungidlalele umshini osuke number 54 noma number 45. You understand? Leyo mshini, you are more likely to win compared to any other machine. Awuzwa ukuthi ngithini. Miningi engayibala kodwa ngithanga ngikunike nje kuphela. Unesilanza udlala umshini, hamba udlala lo mshini. Nesilanza udlala umshini, bheka lezo nombolo lezo. Lezo nombolo lezo izona nombolo lezi engaziyo mina ukuthi ngokwe coding yakhona zonke lezo nombolo uma uyihlanganisa zikunika u9. Zonke icoding yakhona ikunika u9. Zonke nje uma uyibala u27 2 plus 7 ukunika u9. Njengoba ngithe u81 u8 plus 1 ukunika u9, 18 8 plus 1 ukunika u9. Zonke zongithe nje u54 ngathi u4 plus 5 ukunika u9, u5 plus 4 zokunika. Zonke inombolo lezo zikunika u9. We are more likely to win. You are more likely to win. Not win jackpot, but you are more likely to ungaphumi empty-handed. Ngisho ukuthi inombolo ezisemshinini zibalekile. Nansi indaba iku-MK. I-MK idla iyahlanganisa. MK is no longer a secret. I-MK is ayisekho i-violate ama polls ethics. Akade be rate ngakhona, and then it collapsed all those polls, and then it forced a hate. But la ku MK ke into esoke siyibuke ekukhuleni kwayo sizocela ukuthi ama comrades sike si-invest a lot ukuthi intsha ayi understandiswe ngayo yonke indlela yenziwe iMK ibe yifashion. Asifunde noma sifundise ukuthi asilekelaneni umuntu estandini la kudayisa khona iskipa seMK. Unfortunately mina ngithenga umuntu obezothenga naye ubezothenga isigqoko besingekho bengizomthenga. Ake senze i-partnership i-socialist and then sithengelana uniform, sithengelana ikipa ngoba lana sifuna ukuthi sibe ama uniform AK party members. Angiqale phansi sibe ama uniform MK party members. Uma nje ubona ukuthi uzosithenga imali yashota mgcwalisele asithenge. As long singama uniform party members, and then kunalento kufuna ephinde siyilungise. iMK it's not for Zulu speaking people. KwaZulu Natal ina 24%, Mpumalanga ina 28%. Why Mpumalanga ina 28%? Versus population yaseMpumalanga incane, population kwaZulu Natal is big. But isifuna ukuthi sike sichaze lento lena. iMK it's not for Zulu speaking people. Enye into ebayivezayo abantu aba-advise ngokwase West bathi bafundisa abantu ukuthi iMK izosanitizer iANC. Angikuvezelo kanjani na? Ba spreader propaganda ethi using media ukuthi once kwayiwo khethweni sathola amavoti ayi certain number sizowathatha lo mavoti lawa asiwe iANC mase on one condition ukuthi iANC izophuma kwi-Stellenbosch mafia iphume la, meaning that izokwenza lento efunwa iMK waseqani wafuza ngabe yayenza kukhulunywa indaba emhlaba, kukhulunywa indaba e-free education, kushintshwe umthetho sekelo, kuphinde futhi kushintshwe i-Roman Dutch law. iANC ingakwazi ukuthi isebenzisane ne-MK because iMK vese iyayakhela ukuthi iyo-sanitizer iANC. Asikulungise lokho mina angiyange esikoleni, lokho angikuveza nje, angiyena futhi umhlazo wezepolitiki ngoko qualification amazinga amaphansi kakhulu, angifika ngivini ku form 1 noma lo standard 6 no sure. Lento issue abantu abane degree kwi political science, abane honors, abane masters bahlaziya kanjalo, meaning that they are misleading the large numbers of people, hence there is no such thing as that. But okunye futhi abakuvezayo nabathusa abantu ngako ukuthi
i-MK is severely funded by Russians. Angusho lokho. I-MK, it is grossly funded by Russians to run these campaigns. But why they say that? But ayikho inhlangano enama launch every weekend, launch every weekend in a motorcade. It because they are heavily funded. No, asichaze lokho. Ama motorcade nezikipa abantu bazithengela. Ama motorcade imoto abantu ezaba zona zeRussia abazithengelanga futhi uPutin. Ama motorcade upetrol abantu bazifakela. Ukuthi imoto zabo zilandele, simple as that. Ama phone abafona ngakona seRussia, i-airtime ayisebenzisa abasebezithengele bona. Lento ngifuna sicacise ukuthi even i-app abayisebenzisayo ka WhatsApp akuyona i-app yaseRussia. And then logo nje lo propaganda basiphusha ngayo so that people will be distanced otherwise. Ngoba kunabantu manje sebekufika ku scarcity level ukuthi kanti lana kusanitizwa i-ANC la ma Russia afandela, but anginankinga naloko mina. Ake sibheke the current political parties, angilibize igama, they are highly funded by Western powers, Western countries. Ama-party esinawo namhlanje ayenza kahle. Sibabonile abaholi bakhona beya ko-UK ngesibabize ngamagama. Sibabonile abaholi bakhona bethatha istand behind Zuma must fall, and there was a huge amount of money that was spent behind it. Abaholi benikezwe imali ukuthi they must make sure that Zuma must fall campaign it succeed. And sinobufakazi ongeke uzophikisa ukuthi ama-NGOs esinawo, more than 140 NGOs esinawo eSouth Africa, or more than 90, more than 50, more than 100, more than 1 mufuna. Ama-NGOs esinawo, they are all advised by Western countries ukuthi yini edingekayo. Sinento thina esingayicelanga ukuthi ayenziwe, kodwa ngokuthi ama-NGOs, they influence, they drive government what to do and what to say so that they'll get this kind of funding. Sibheka lapho ingane yakho, ingane njengomzali yenza into wena ophambene nayo. Uma usingane wena uyayishaya, ingane ithatha ucingo ifone le police station wena uzoboshwa. Yabo, uboshwa ingane yakho ube kodwa wenza into nayo lo zokubopha uba beyenzeke enganeni yakhe, ubezokubopha ubezoyishaya yena. Kodwa athi isiphoqo umthetho lokho usuyokhuluma enkantolo kwalona ijaji lelo elibophela leyo nto eligwebela lona nalo kube biyenzeka kuyona ingane yabenzwa ingane yalo ibinawo futhi bezokwenza into efanayo. Engisho ukuthi sifuna ukuthi ke sisibone ukuthi how polluted are we by ama Western powers. Those powers, so-called CIA, they influence government otherwise. They inject toxic to government element or pillars or structures otherwise. And if they suspect ukuthi Kremlin is doing the same thing we MK, angisho ukuthi ku right ngithi mina if ungasiqedela i-load shedding, if ungasivalela ama-border, because ama-border ethu abantu aba-understand awethu kuphela avuliwe, amanye ama-border avaliwe. Hamba uyoba illegal immigrant eMozambique, hamba uthatha ushansi nje, hamba khona ube illegal immigrant eMozambique, nihamba eMozambique nomuntu wakhona ngemoto, iphoyisa lakho has got every right ukucela i-license ku drive. Line right yalokho, licela ibe ngakulona. Mase lengakulona, mase who are these people? Message, oh no, these are guys from Joburg. Message, can I have the documents? If ungena ama-document udrive uqhubeka yedwa, angeke uyenze leyo nto eMozambique. Ngisho ukuthi ama-border amanye ama-countries avaliwe but awethu avuliwe. For what? Who is benefiting? And then angisho lutho, angikho government, angisho lutho, kodwa angisho ukuthi yizo zonke into efuna sizibhekele ukuthi shall we put MK in power izoqhubeka nama-border wavula? Shall we put MK in power ngeke ikwazi ukubuyisela corporal punishment ezikoleni ngoba izingane zicontrol othisha ezikoleni. Othisha basaba izingane zabo abayifundisayo. Othisha namhlanje basayina ama-final warning for corporal punishment. Ingane kade yenza into naye umzali wakhe uba lento ibiyenziwa phambi kwakhe yenziwa ile ngane ubengayishaya futhi kakhulu yena naye kokwenza uthisha. Ubengayishana ngebhodi noma ngane. Engisho ukuthi awukwazi ukuthi ungawuthisha uqhamukele eklasini wazi ukuthi la kho umuntu uyafika nzenza isex
and then we expect ukuthi uthisha lezo ngane angaziphanish kanti umzali yena bezokwenzana ukuba befice egarage zenze sex bezokwenza into efanayo bengayishana ngoba bathi fusani modoti manyala amandlani wenzayo lana shonelwe lekhaya nezalento engisho kodwa imiyenzo uthisha i-wrong ukuthi miyenzo umzali right engisho ukuthi sizoyibuka ukuthi MK ayizokubhekisisa konke lokho ayizokubhekisisa ngoba uma sibuka ngesikhathi samkhulu JZ ephuma call out as a president $1 to $1 to $1 it was less than 13 rand. I understand namhlanje we pay more than 21 rand, more than 18 rand, more than 19 rand, and upetrol cheap into isimanga today we pay almost up to here. Angifuna ukukhuluma into lapha engisho izo zonke izinto ezisikhubazayo ngoba asikhuluma iqiniso kubantu sibatshele sicabangayo ukuthi ngempela even noma kuthiwa iKremlin izosiza into enjengaleyo and like ubani ongaza sizwe ngoba i-US influence bonke government influence bonke government as long ibona ukuthi lo baba lo noma lo mama lona akahambisani nathi they'll stand up, they'll raise each and every weight ukhula around him so that person will be also extinguished. Sizoyibuka ke lento ukuthi ngempela le hate lamanga aqanjwa ngeMK azophumela yini okhethweni ngoba thina njengama MK amahle we have to come into our senses as well ukuthi siwa recognize amanye ama parties ukuthi akhona and siwazi ukuthi they have to remain them and we can no longer tell people ukuthi they must abolish their parties and come to come to MK party. This is Babu Dokotela's view, not MK, and come to MK. All we have to ask from people is to speak sense. Lungilalela kahle uthi ngithini wena njengoba sine marathon ka 100 kilometers uyazi ukuthi because due to your medical condition uyakuthanda ukugijima but you normally run less than 20 kilometers, why you are still carrying a baton owazi kahle ukuthi awuzofika naphambili? Give a baton to those who can run 100 kilometers. Abakunabantu abafuna ukuwina intambo abafuna ukuphuma number 1 but mesingena ku comrade marathon kukhona abangafuna vese kuwina athi umuntu uyazenzela nje uzofika la ku cut off line khona jika phinde emuva kusho ubezenzela nje. Kunamaqembu vese siwaziyo even i-working plan yawo awanice i-mentality bangawina ukhetho and nabo balwela futhi ukuwina ukhetho balwela ukuthi babe namasitha u2 or 3 njengoba iqembu lakho namasitha aless than 10 eParliament. How come nje izowina ukhetho kuwena kuthini? Into esiyishoyo ke manje asisho ukuthi phuma eqembini lakho igqoke uniform yakhona uhambe yokhotheni uyifaka ngaphansi kwejacket musu uvula uyiqaqa kodwa uma ufika lapha ufika uvotele MK faka nje X ku MK uqhubeke neqembu lakho ngokuthi na awukwazi ukushaya isandla esikufidayo no ngoba yabona the game ingane yakho uthola ukuthi ile qembu kanti wena welinye iqembu le qembu liyakholela and then kufuna wazi ukuthi ungase uma contest ku floor ungase ungakhethwa because sekuyaziwa ukuthi izingane zakho ziseqembini ukuthi obvious now ne influence or you are stealing information from iqembu. Engisho ukuthi ukuphuma eqembini eniphila ngalo ekhaya uzongena eqembini elingeze ukuholela vese thina asisho ukuthi phuma eqembini lakho remain there forever but vote for MK. That is what we are asking you. Just said because iqembu lakho alivese linayo even kwi manifesto yalo alikaze lisho ufuna ukuwena ukhetho alikaze lisho yabona njengoba mhlawumbe wena une Panties Party iPanties Party yakhe ayikaze lisho ufuna ukhetho ikhulumana ngama rights amaphenti ukuthi ufuna dayiswe bana beyimalini atholakale kweziphi indawo yonke leyo nto Panties Party le shuthi ikhulumela leyo nto engisho ngenze example ayikho iphathe njalo ngizama ukuthi ke ubuke kahle ukuthi I'm not hating amanye amaqembu, I'm loving amanye amaqembu, but all I'm persuading ukuthi abantu respect amanye amaqembu but mase sibacela labo za ukuthi amanye amaqembu ukuthi please guys, we understand your struggle. This is not ukhetho lomasipala. Yilapho indlovu iseduze kwethu khona sesingakwazi ukuyiciba ngemcibisholo. Yekanike ukuthi nina nisathenga nisawulanda ihlilingi indlovu iseduzane. It is a right time. May is around the corner. Asenaso sin space May is around the corner. If sizathi sesatshela abantu ukuthi asiyaba recruit, no, ake sicela abantu ukuthi abantu abakhuluma isense sibatshela into kuyona. All we want iMK ne mentality your 2/3 majority, that's all. Ayilweli sithi eParliament
sikhuluma ngo-2/3 majority that we ask from you people. Simple as from you people, but remain in your position. Don't tell your boss ukuthi you have voted for MK because izokuxosha iboss yakho. Guess what? Wonke amaqemba most not wonke amaqemba ane-sense. Lawa ane-sense, they get shaken. Ewanyakazisile MK but ongxonkulu abanyakazanga. I-DA ilahlekela ngalutho akudikizwa kudikiza. Freedom Front Plus akwenze kulutho kubona. Engisho ufuna ubone labo kungenzeka lutho because they don't care about you people. They care about their space, whether it is infringed or violated or taken. That is all engifuna ukusho ukuthi namhlanje bengithi ake sithinte MK siza ukuthi wena yini engenza ukuthi ungakwazi ukuvotela Babu Dokotela Babu Sedlozi. Ayengithinta ikhehla lami la umanzini ngizwe ukuthi ngiyalithola yini. Leli khehla leli seStenga endaweni yase Daniel. Babu Dokotela Babu Sizwe ngicela ungikhulumise nobaba umanzini osendaweni eseStenga eDaniel. Khuluma naye baba. Baba sike sakhuluma kakhulu iqala inyanga sikhuluma ngoMashi ukuthi njoba uMashi sibheke ephasikeni sadlula lapha namhlanje ngithi mina ake sibuke mkhulu nganoma ngemvume yakho kungenzeka yini lokho ake sibuke ukuthi kunabantu ngempela aba serious abathatha umsebenzi okwelapha very serious kodwa bathola ukuthi manje abantu abakuyibona abanosizo abekho serious ngalodlela bona basuke be serious ngami ngithi mkhulu kunomuntu othi ufuna ukuzothatha umsebenzi omkhulu ufuna into okuthatha 150,000 ko 100,000 but ufuna ukuza nengane zakhe lento ihlela ukuthi eze kahle nje kolesihlanu mephuma umsebenzini ingane ithatha ingane esikoleni bangene ebhanoyini guess what bangene ebhanoyini behle Stenga behle airport ba request imoto ebaletha kwena uthini kulabo bantu unayi accommodation yabo and if unayo how expensive it is and then ikude kanganani nawo yonke kusho ukuthi laba bantu ba budget ukuthi njengoba ngihamba nengane yami nonkosikazi ngothatha lo msebenzi ngizohlala insuku engaka kusho ngizohlala 2 days or 3 days angibe nemali engaka uthini kubantu khehla Bhuti okubaluleke kakhulu ukuthi abantu bayanakekelwa ngoba nathi bayasinakekela ukuze umuntu asukeze kuwena ngoba usuke ethembile kuba buhlungu ukuthi afika lale kabi kanti ukhokha imali enkulu afika adle kabi kanti ukhokha imali enkulu ukathathu ukhokha kakhulu ulala kabi akalali kahle kanti ukhokhe kakhulu futhi okwesibili nento azoyilanda ayimsizi kubalulekile ukuthi zonke lezi zinto thina njengabelaphi umsize ukuthi uma efikile ulala kahle udla khona la ekhaya into azoyilanda izomsiza kakhulu futhi ukuthi ke ukhululekile umuntu ozakuthina uyayithola indawo kulala uyayithola indlela ukudla mahala la ekhaya ngayishiya ingane kuseduze futhi ngakwazi ukumlanda ngemoto yethu ezesibhodlweni siphinde simbuyisele eBnB ahambe yolala khona ahambe olala khona imalini akufuza ayibudgethele ubani okhokhayo indleko zabani lezo akakwazi ukufika ezothatha into enkulu aphinde akhokhe indaba zokulala ithina esikhokha indlela zokudla ithina esikhokha indaba yokulala ngoba indawo yethu akuyona indawo esoyibenzisa ukuthi sirentile ulala endaweni yethu mesikhuluma ngezungu BNB lapha kukhona uObert Manzini enambeni yakhe ethi 0731949725 uyayithatha umuntu le number uyamfonela uObert ureserve iroom message hayi ngeke mkhulu bengangitshelanga leyo nto ngicela uqala ukhulume naye uthini kubantu singithini kuObert njengamanje abathina abantu abamfonela uObert lento abamfonela la yona ngempela indeed is going to happen umuntu ufuna ukushiya ingane zakhe lapha eze nonkosikazi kuphela ngapha zisale kwiBnB uthini ikhehla lami mina sikhululekile ngoba ngeke azaye uObert engaqalanga vele ukukhuluma nami mina uya lapha nje besiqedile naye ukuthi mina ngiyaprepare umuntu ngiyisa kuyena ngoba nakho sesikhulumile naye ukuthi hayi kunomuntu la ekhaya odinga izinto ezinkulu uzohlala izinsuku ezo3 noma ezo4 okusho ukuthi abantu indawo kulala ikhona asikhulume ngomsebenzi kunomuntu manje ibusiness yakhe ama truck akhe awenze kahle icontract yakhe nasemalahleni Witbank abayivuselelanga
uthini kumuntu okade ecosha uDote eThekwini eStenga namhlanje kutelekiwe icontract yakhe ayikwazi ukusebenza ngoba phela nanga uDote laphana i-service delivery akasayize clientini akazuyithola i-invoice manje akazuholelwa manje njoba nanga uDote ugcwele lonke iTheku la eThekwini nako Vrem nako Thongati uthini kulomuntu lona efuna ukuphuma manje kulento yomsebenzi omncane wamathenda ethini efuna ungena emsebenzini yamathenda kahulumeni ingakho senza lento ukuthi asehlukanise manje ngama-level ukuthi umuntu ufuna izinto ezinkulu njengokuthi ukhathele ukuthola amathenda yo-100 ukhathele ukuqoqa oDote abangenasidingo abayintwanyana ey'ncane usefuna into ey'nkulu yizona lezo zinto-ke ezidala ukuthi umuntu agcine esekhokha imali enkulu ngoba usuke ngempela lento asuke ezoyilanda izokwenzeka lento ayifunayo. Kule number bazokuthinta kuwena bazokuthola kuyiphi inamba khehla 082 53 22 427 kushuthi mebefuna uObet inamba ithi 073 194 9725 yebo kunjalo. Okay siyabonga kakhulu Babu Dokotela bakwesizwe bawujabule sikhuluma lana nobelapho indabuko baba uthi unayo indawo wena uma uphethe umsebenzi othatha umsebenzi omkhulu unayo indawo eyakhe and then khona imanager yakhe Obed Manzini uzofika kusiza siyabonga kakhulu Babu Dokotela bakwesizwe bawujabule ufana muhle yakhe hlamlo lana asifuni into eshonsela nelanga topic ethe namhlanje ithi isibuko sedlozi Isibuko Sedlozi it is very important. It is very important like you cannot understand it. Lana ngikwakhela umuthi. Uma ngikwakhela lo muthi ngifuna ungilalele kahle. Ngikwakhela umuthi umuntu othi Babu Dokotela sumndeni onhlakanhlaka. Ngiyasebenza eJaldini akuye kuphambili. Umngami kade senza ama cleaners bamisiwe. Ekhaya inkomo unyawo odlule ishawo umphezulu. Kuloko kuthiwa ibhoxe esidakeni. Kukhona into engahambi kahle la ekhaya sifuna ukubona ukuthi ithongo lithini into ozongenzela yona ke uma uzokwenza isibuko sedlozi akuyona into yabantu abahlala esikoleni bahlala egcakeni bahleka ama jokes abanye abantu lana uma ngikwakhela lento omkhulu we have to understand this ngizokunika umuthi lo muthi uzogquma ngawo insuku ezintathu uma uqeda ugquma ngalomuthi kunokhamba oluncane engizokunika engizofuna uliphehle ubacela abantu bala ekhaya ukuthi abakutshele bona ukuthi uzosizakala kuyiphi inyanga kanti kunakele kuphi ngoba noma ungayi inyangeni awusizakala ngesikhathi uliphehla lolu khamba lolu uyaliphehla usuphuza igwebu lakhona kathathu uphuza igwebu lakhona kathathu uliphehle ekseni ugquma intambama uma uzosebenzisa lo muthi ke ngalolo langa udla lo msebenzi lo wesibuko udlala phansi khehla ngoba labantu balapha phansi udlala phansi isponge noma ingubo noma ucansi lento zakodwa afuna ungalali la ulala khona nonkosikazi uzondlala phansi isibuko ke lesi sisakhela umuntu uma kade ehlabile emva kwaloko sekuvuka enkulingi uyazi understand nifike nihlabe idlozi mekuthiwa ngempela libheke emuva ngikhuluma into engiyaziyo angicabangi lento engisho it was 1982 kwahlatshwe ekhaya inkomo yafaka inyama endlini kwase kuba khona nezinini indlu ayisetshenzisiwe indlu lena abantu abasuke bezokuphekisa ngayo inengubo noma tshani noma cansi konke kwakulokudlondlo kwase kwafakwa nenyama lapha kwakukhona uanti wasesidangeni kukhona uanti wasendulwini abantu ababelele lapha yana bese kuzoba usisithangithini kodwa babe u4 abantu abela ngiyamkhohlwa lo muntu obani ngoba nama ngisemfishane kodwa it was 1982 sekwenziwe konke lokho thina singabafana sakho engapha ngakithi emakhuzeni kunezindlu ekuthiwa uXantu indlu u4 room kodwa efulele ngotshani sibiza ukuthi uXantu lo ndla ngazi ngakini nethini yabusani yashali yandle ebusuku uzubona idlozi mekuthiwa lichathekile libheke emuva yasha indlu nayo yonke into ephakathi kwasha yonke into kwasha kwalonyama kwasha yonke into idlozi lapho soke libheke emuva ke lapho ke ingakho kudinga ke isibuko sedlozi udinga isibuko sedlozi ube nawo 3500 rand bese kuyakunikezela umsebenzi kodwa wazi ukuthi uzozimisela kunento ngekuyenza ngesikhathi usenza lo msebenzi Babu Dokotela bakwesizwe bawujabule ufana muhle nje khehle lo siyabonga.
Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino belt. The secret is out.